Yasikhona induduzo engakududuzi mangabe ungakaziduduzi wena. Sometimes kudinga ukuthi ake ududuzeke wena, uziduduze wena, then induduzo yabanye abantu izokusiza futhi izokududuza. Yazi mina wonke amathemba abuyile empilweni yami. Abuyiswanga kakhulu abantu, kodwa abuyiswa kakhulu yimi. Kuphoqa ukuthi mina ngizinike ithemba mina, ngithi I can do it, ngithi I can make it, ngithi ngizokwenza, ngithi ngizodlula. Yabona mengathi kulungile, mengathi hayi sekulungile, ngiyadlula kuleso simo. Sometimes kunezimo okudinga ukuthi uziduduze wena, uzinike ithemba wena, uyadlula. Uyabona empilweni noma ungaduduzwa kanjani, kodwa mangabe empilweni ungakavumi wena ngeke ududuzeke. Uyabona empilweni noma abantu bangakunika ithemba kangakanani, kodwa wena mongakaziniki ithemba ngeke lelo themba labantu likusebenzele. Uyabona empilweni ukuthola amagama amaningi akududuzayo, amagama amaningi akubuyisa ithemba, kodwa ithemba lokugcina elizondlala lilevel ileli themba oyinike lona wena ukuthi no kuzodlula. Yabona mokwayitshela wena ukuthi kuzodlula, liyalevela, uyadlula. Uma ingakaphumi lelo gama kuwena lokuthi kuzodlula. Ngikhuluma nobani namhlanje? Khuluma nomuntu osethola amathemba amaningi, wathola nenduduzo eziningi, kodwa mangabe ungakaziduduzi wena, ungakashi kuzodlula, sitshele namhlanje ukuthi kuzodlula. Tshela wena ukuthi kuzodlula, sitshele eqoko lwakho ukuthi kuzodlula. Leso simo obhekene naso sitshele, tell yourself that kuzodlula. Bake bathi abashumayelayo namakholo athi induduzo ephelele ikuKristu Jesu. Iba kanjani induduzo ephelele kuKristu Jesu? Iba ngokuthi uKristu mayekuwe ngaphakathi uba induduzo ephelele. Akabe induduzo ephelele uKristu engekho kuwe. Ngamanye amazwi ithemba lomuntu likuye, ithemba lomuntu liphuma kuye. Mangabe wena qobo lakho ungakaziduduzi, lingakabuyi ithemba kuwena, khohlwa ukuthi empilweni uyoduduzeka noma liyobuya ithemba. Zitshele ukuthi namhlanje uyadlula, zitshele ukuthi namhlanje kuzodlula, zitshele ukuthi kuzodlula ngekuhlale kunje. Tell yourself, sebekutshelile abantu ukuthi ngekuhlale kunje, wena uthini empilweni yakho, wena uthini phezulu kwempilo yakho. Uyabona ingane empilweni ukuyishaya noma kwesisikhathi ingane emadikhala, ungayibamba uthi uyayibamba uthi uyayithulisa. Ingane ivela ikhale kakhulu moto uyayithulisa, uthi uyayishushuzela ikhale kakhulu ingane, uthi uyisondeze eduze ikhale kakhulu ingane. Uyabona ingane mengakavumi kuyona ukuthi ithule, ngeke izithule, kodwa mase kuvume kuyona uzobona ithule. Sometimes kuyenzeka-ke induduzo namathemba esiwanikwa abantu angasisebenzeli, kanti hayi ngoba engasebenzi. Inkinga ikuthina, asikakafuni ukumukela ithemba, asikakafuni ukuyitshela ukuthi kuzodlula, asikakafuni ukuthi siziduduze empilweni yethu. Nawe namhlanje tell yourself kuzodlula. God bless.